Uke wezwa ngokushintsha kwethombe elisesayo, ngakho ingabe kuyashaqisa. Kuyini ngempela lokhu okuphambene? Ngakho-ke, njengoba wazi ukuthi ithombe elihlangene linebhola elilodwa nesokhethi, ibhola liseceleni futhi isokhethi iseceleni ngaphakathi, futhi uma i-shoulder joint ilimele, kufanele senze ukushintsha kwe-joint. Kodwa kunohlobo oluthile lokushintsha kwethombe olubizwa ngokuthi i-reverse, lapho sihambisa khona ibhola ngaphakathi bese sihambisa isokhethi ngaphandle, futhi-ke lezi zishintshwa zibe insimbi neplastiki. Ngakho-ke, ku-reverse shoulder replacement, sishintsha isikhundla sebhola nesokhethi, bese sizishintsha zibe insimbi neplastiki lapho ubuhamba kwethombe kuba bushelelezi. Uma bukhathaniswa nokushintshwa okuvamile kwe-joint, lokhu kunenzuzo yokuthi kuncike kancane kumisipha ye-rotator cuff, futhi kunenzuzo yokuba nokwenzeka okulindelekile kwabanye abahlengikazi abanezinkinga eziningi zamathambo ngaphambi kokushintshwa kwethombe labo. Ngakho-ke, uma ungumuntu ofanele ukushintshwa kwethombe, kufanele ucabangele ukuthi i-reverse shoulder replacement ingaba ngcono kuwe noma cha.